Enzani azi umuntu yagolozayo le mpahla. Hayi isilima yimi kube nje mfethu ngivele ngahamba ngosifaka yazi nami iskini mfethu lapho kushisana. Hayi uTikTok wenze ezinye izinto why nginje? How are you mfethu? Why njalo mangena umuntu evese lempahla ikhuphula ubright kanje? Hey, futhi ngisenani kulungile. Awi. Yabo manyuka la. Enye into nje mfethu yabo uyenzeka futhi angazi why. Angazi bala yini. Sanibona ingane zesikole azikho-ke zakabuya esikoleni. Shuthi sonke sila kule live so mahlalela kanje noma silovile. Ngoba phela ingane azakabuya esikoleni angithi yabo. Ithina nje umahlalela esikhona ngalesikhathi. Njani? Ya aphelele mfethu ish. Awi speaker next yazi bese yabona lento engabi khona ingoma inkinga manje. Siqale kube inkinga ngibile. Habibi mfethu sibuye naye nje. Noma usikhohliwe. Ngiyasiqala nami. Cha sengisho kumtshela endleleni. Asibuye siphela siboleke mfethu speaker. Oh, kunjani mfethu? Oh, all right. Hi, unambo igama lakho? Uxola wenza mistake. Oh, we alright. Ngiyabula the right na. Right, kumele phela uyolirename phela ulibhale kahle if bekuyiphutha yabo. Oh. Yeah. Manje uhlala lapha? eKokstad. Uthi kanje? Angazi kwenzakalani Sure mfethu lapho kuhamba kanjani? Sanibona. Leli ilanga mfethu ngathi ngaqala ukuphola ngabo 3 kanje 4 ngoba ikude inde lendlela. Ayiveli lempahla lapha. Cha sengisho lenkabi yabuya ngabe irobhile ke bani. Kahle fana bengiyacharge ngomuntu uyahamba. Le kahle le live le eyokusho kuphela ukuthi ngizoba live ntambama. Mhlambe kusasa yabo noma namhlanje. But anginayo show yabo. Anginayo show. Sawubona siya unjani? Ngiyaphila wena unjani? Mathusi. Right mfethu. Ngihlale ngihamba. Okay fine. Shuthi ngeke ngiphinde ngibe live. Ngoba ngeke ngiphinde ngibe live mangizohamba. Cha uthando lo liyazi why angena lo muntu othi mayehamba vele ahambe engashilo angithi yabo. So mina ngiyareporta kunina mangizohamba. Shuthi nibalekile yabo. Ngiyanazisa before ngenza into yabo. Yeah. Uyibona ngendlela errong le.
kanti mina ngiya-report before ngihamba ngoba live mase ngibuye. Cha, into yazi why ngiqale ngenza kanje is because khona umuntu ozokhomenta kwi-video yami athi why ngingabi live noma ngi-inbox athi why ngingasabi live, yabo. So mangimphendula kobe ngiphendula yena yedwa, mhlambe baningi abazibuza lokho, so that's why ngenza kanje, yabo. Because ngibona izolo na ku-Facebook, izolo mangipostile abantu bakhomenta bangibuza ukuthi kade usayiphi yabo, uphuma because kade ngagcina ukuposta ku-Facebook, bengisa offline nje kulezi insuku, yabo. Isikole phela kunzima, hlezi ngiyaphi kuningi mfethu phela ngihlala yabo indawo engihlala kuyona idolobha, so kunesiphithiphithi ngihlezi ngizoya somewhere, yabo. Noma khona into engizoyidinga ngiya ngaleso sikhathi ngiyoyithenga, yabo. So that's why ubona ngathi ngihlezi ngihamba noma ngiya kwenye i-race. I hope sengichaze ngaqeda, yabo. Njani ja? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila nami. Awuyile ngane e-campus noma usubuya khona? Sengibuye e-campus sengibuya khona. Wena walive ngalesikhathi akumele abuye esikoleni or something? Nami ngiphuma khona kodwa ngithanda ukuthi akukho nokuhlekisayo. Ufundaphi? Ngifunda eSwinton College, eSwinton campus e-Coastal. Oh, okay. Esemini manje singakwazi ukukubona. Ngazile. I knew. Shoot to I read. knew this would happen. Yes, shoot to read. I knew this would happen. Oh, uvivile Yeah, ngiyakubona. relax. I knew. Isimoya. Shoot awuqali Kodwa ukubona. yini? Shoot awuqali. Angiqali vele ukuba live nawe. Ngiyabona indlela ongena ngayo ngathi awuqali. Sake saba live nini? I think last week, if I'm not mistaken, nani about 2 or 3. Wangena noma wabuka live? Ngangena sakhuluma ncane ngacimelwa ifoni ngangasabuyi. Oh, wahamba ungavalelisanga shuthi. Yeah, kusho kona. Shuthi yasikweleta Mina ke. nje lo wayebuza, mina nje angizwanga. Shuthi sasiba ngaki? Sasiba u3 or 2? Yeah, nani about 3 if I'm not mistaken. Naba Since wahamba ungavalelisanga isikweleta o 50 rand, 50 rand, 50 rand. Yes. Cause awuvalelisanga usikweleta o 50 rand is about 3. Yabo. Yeah. wazani nizobalanda ngilanga sesipaya San George. Spa. Bantu umgwaqo umawuthi umfusi ne? Umawuthi bani? Yeah, ngalapha. Renaissance betanize la ngihlala khona nizoyithatha yabona ngicabangani. Uhlala lapha kanti. Ezini Ngihlala Renaissance. lelo bhilidi angilazi yazi. Gama le bhilidi lelo? Yes, opposite to Spa. Phela mina ngiyawubona usibhanjo bangila. Wena ungakephi naseMadiba House? Icela ngakhona ngithi transfer store. Fike kube uMadiba kune-store then mase kube khona. Hayibo. Yeah, ngiseceleni nje. Khasi uyayifihla ndoda vethu azawubonana kancane. Angiphumi mina so akekho ozongibona. Yabo ngiyazivalela. Yazi ukuthi mase ngithatha amawalk ami ebusuku ngidlula ngalapho kodwa nje ayikuboni. Sikuyaphi? Sikuyaphi? Ngiyakuthanda ukuhamba ebusuku. Oh, uhamba wedwa noma nabangani bakho? Sometimes ngingedwa, sometimes nginabangani, it depends ukuthi ngizizwa kanjani. Oh, baphi pho? Basendlini zabo nami ngikwami. Cela uye kubona-ke.
Hayibo siya. Okay. Angazi-ke kodwa noma bazovuma yini ukuvela kwicamera. Mfethu bazovuma ngeke banqabe. Eyi plazi bahle ngiyazi uyasithanda isitoko. Angiwathandisisi amantombazane mina. Ayikho-ke leyo nto. Ngiyakutshela ngiwathanda amantombazane. Angithandi lutho. Ayikho leyo nto. When I recently you posted a video uncoma intombazane edlulayo. That was a compliment. Yabo bengiyincoma not ukuthi. Yabo. Bengiyincoma kuphela. So, Okay. Hayibo. Na bethi siya eThames. ebutenzi angiwhatsapp mina mawufuna inamba yami futhi uzongifonela because angiwhatsapp yabo. Angazi khona nosathini airtime lezi insuku lezi. Malokho ngahlala erace ngisayicabangi i-airtime. Siqina ngama WhatsApp call. Hawu siyaphi isidingo sokuthi ngifake i-airtime ibile ikhona ilokhu Wi-Fi. But oba invite basendele invites. No. Nomunye kubone kuphi kulula. Ukuya kuyikona ukuthi angithandi ukufika ngingalindelwe ngizoqale ngisho ukuthi ngiyeza. Okay. Okay. How about ngilo uma ukuthi uzobusa live kodwa ngizophuma la ngisho ukuthi ngiyeze and then yabo ngiyabuya bese ngibuya. Mawungeke kuphela 5 minutes. Mawungeke kuphela 5 minutes. Ngeke uze uphele relax. Okay, ngiyakuthemba ke mina. Sure. Okay. Word of the day udlala ngami word of the day ifune ngathi ungagowa kancane mase uyayicabanga word of the day yezwana. Adlala ngizokutshela before ngivale live word of the day ukuthi thini. Ngisazoyicabanga ukuthi ngisa-happy manje emoyeni. Word of the day ifune ngathi ungased. Angithi yabo. Manje ungithole kabi. Ngi-right i-energy yami ithe ukuthi kancane. Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Futhi yazi khona ayibo Jesus Christ sorry ngisende invite no mistake. Yazi futhi ngizodingana. Ukhona TikTok kuleya phone? La ukhona TikTok. Ngathi ngizoyidinga mfethu. VR somewhere somehow. Yabo. Ngathi ngizoyidinga. Nami ngiyaphila. Iphini inkinga ngiyazi. Kube ngivela ivula kamini sivulile. Hayi. Yafana. How are you Makasi? Hey, unjani? Ngiyaphila right? Ngiyaphila nami. Hey, naleli celebrate. Hi bo. Usisi wami lo yaphapha. Angilona celebrate mina mfethu. Hawu. Mana phela. Yeah. Cela uvula ikamera ke. Asingimo issue, asingimo. Angiwathandi sisi kama excuse mfana. Wait. Afuliphi wele. Iwele lami mfethu alikho ngihlali nalo. Mtshela ukuthi ngiyalithanda. Uthanda umuntu ongamazi. Wakwani walibona? Angikazi. Oh, hambe uyoshintsha uniform bese ubusu right here. Siyafethu. Siya. Yo. Let's do content fethu. Encane nje. Isingamanje. Uyangitshela noma mhlawumbe uyangitshela. Ngiyacela. Content enjani? Ngiyacela. Oh. Like share ithombe noma video kuphela. Mina ngihlezi ngibusy mfethu. Uhlalaphi? Komash. Ha. Inkinga phela mfethu. Sengisalele u3 weeks la eThekwini, sengiyaqeda esikoleni so yabo. Fike late. Singila eThekwini mina. Mhlambe sengabe intwana yena ke yabo. Okay. Ngiyakutesta la ya contact ngikutesta inkinga. Ima uneminyaka mingaki? Ngina 18 this year. Unabani? 18 this year. Mncane mfana. Wona ngaki. Wona ngaki. Usafunda isikole, high school? Yeah.
Umncane. Unangaki. Uyaqala ungena kwi-live yami wena, kwi-live yami angibuzwa mina ngithi nginangaki. Awu. Wow. Ngiyakutshela. Okay. Cha ngisho Ngiyakuzwa. kabi ngisho nje yabo. Ya Wena abantwana. kodwa ukwazi ukungibuza. Alright, it's fine. Hey. Yazi Hey. okay. Hawuna late ufuna u10 minutes umngane wakho uzoyilungisa inganti. Nama ngiyilungisanga ngivuke kulaleni ngazovela nginje so yabo. Manje mfethu magasa bakubiza ngobani ke igama. Mahlomo. Bani Mahlomo. umakho aqamba kanjalo. From the wife. La. Oh usisi wakhe igama yena ubani ke? Nontsikelelo. Amagama anzima kanje nina ngingavuka ekseni senginikhohliwe amagama enu ha. La. Ima, ngifuna ukubuza la. Okay. Angithi wena owapha entuli noma nginamanga? Yeah. Wayibona ipost. Endawonke. Wayibona. Ngayibona. Oh. Ya. Kuba Yafana. angimazi. Hayi. Ngempela ninetswe kodwa sila spoon qamba manga. Lento ikude mfethu asisondelene kakhulu so Kodwa niyafana maseni phela kodwa phela mosenisho kodwa niyafana ngeke kwazi niyafana ngeke. Niyafana. Bethu ngiyamphika naye ngathi akangiphika. So impela singakhulumi ngaye. Yabo. Okay. Mina ngifani noMahlomo. Noma uyiboniswe. Angisamkhumbula angibonanga kahle yazi. Mahlomo yakho njena? Ngiyadlala. Joking. Hey. Usisi wakho manje buye esikoleni? Buya manje. Oh wena uyanga. Bengayile mina, angilukile ekhanda. Phara le ntombazana. Angilukile ekhanda, ngenze mike ngihambe nginje mina ekhaya ngeke fine. Ngeke khona. Wait, ngizokhipha isigqoko. Ngiyafana nawe yazi. Angifani noPenny mina yazi kodwa bakithi. Senze idile. Ngiyafana. Okay. Uyaqala ke shoot. Uyaqala wena. No, Isini phela mfethu. Show. Kuthiwa ladies first. How my is my comments ikhona insebe kaMahlomo ngempela. Baqinisile yo. La. Sengilinde wena ke bethu usiqedile. Ungithelele phela mfethu. Cha udlulisa nje sofika. Okay, khipha ke nami ngizosikhipha. Qala mfethu ngikendela mina ukuzoqala. Guys, laba kubuka live uba kumele aqala akhumulile ntunja la. Uyena mina. Hayi mfethu ngeke yabona. Futhi asiyeke. Bathi wena cabanga. Same time. Base senze countdown. Okay. So yena. Yes. One. Yakuziboti. Usiya nakho nje, nakho buka. Siya, boy first, yes. Ozothi aqale mina ngeke ngiphinde ngimenzele ivideo. Bathi wena nje. Sebejikela mina ke manje, bona ke. Ozothi aqale mina ngeke ngiphinde ngimenzele ivideo. Ladies first. Sebejikela mina. Uyahlohla wena. Sebejikela mina ke manje. No, ladies first. Simple lento. Boy first, mfethu buka. Hayibo. Uba uboiler, asinawo uboiler ekhaya. Cela wenze. Okay. No girls first. Qala siya mfethu, hayi qala siyavana. Uthi ngibambe kanje wait. Okay, fine. Angibonanga mfethu, angibonanga. Udlala ngami uyabheda udlala ngami. Manje. Siya first mfethu yabamba nje nawe. Siya first. Mfethu ngiyakufollowa ke mina manje la. Ngiyakufollowa. Yangifollow, okay fine, enzake nami zokufollowa back.
Oh, ay. Let's make a deal. Abo ma wayikhipha then ngesandla sisodwa walihlikihla kanje ngizokufollow. Okay, fine. Okay. God. Nawuzange ulihlikihle kanje iganda ngesandla mfethu. How? Ngiyenzile nje. Cha, khumula then ikhanda ulihlikihle kanje inwele ngesandla. Ukuhliphize kanje. Dala ngapha. Awufethu. Yabona ukuthi angihleki. Uyangihleka ke manje. Mana oh. Uyapeta phethe yazi uyapeta. Okay, uthi ngifollow ke because besine deal yabo. So, Nginefe, ubusisi wakho wena azokwenza. qala bese nawe bethi udlale ngami phela. Enza nawe, udlale ngami. Na phela lento ibithi uma wenze ngiyakufollowa kuphela hayi mina. Mina ngihlangene. Hawu nawe nje usho ukuthi ngicela awusunjalo manje. Okay fine, khetha one, ngikufollow noma ngikhiphe isigqoko, khetha kodwa. Yafana uzokufollow ngekulike. Sure bethi khipha isigqoko. Khipha isigqoko. Ha bathi ngimuhle, thanks guys. Ngiyabonga. Hayi inkinga ke lena. Usuyanqaba bese kuwenga. Bana, uncamela ukuthi ngikhiphe isigqoko nokuthi ngikufollow mase ngilike ama video akho. Oh, sisho njalo manje, okay fine. Okay. Mungalike. Okay, mungalike ngenze njani? Cha phela ngilike ama ivela kwi FYP mangiscrolla nothi ukuthi ngikusukele ngize kuwena ngizolike. Mayivelile ngizolike, yabo. Yeah. Singakufollowa ke. Angithi kuyavela lapho batsheleke sikufollowile, yabo kuyavela. Kuyavela. Uyaqala wena oqala ungena kwi live yami bese ngimfollow. Angifollowani. Wow. Yadlala. Sisiwagageze ke futhi azothi. Usazulile cabanga, usevele wazulu. Ne uniform. Ngiyakuchazela. Yasho Uvele wahle kwahamba. Ingane zasemlazi kuyabonakala. Umasho. Oh. Umasho. Khona ngimi-invite nge-mistake Jesu. Awuphinde ukugcina phela before ngiva live mfethu. Ayi, bye. Nawenza ukugcina phela mfethu. Sudlala ngami ke, uma sudlala ngami ngempela. Okay, ufunani ke uma uzophinde ukugcina not ukuthi mina ngikhiphe isigqoko sekususe lokho ngizokwenza okunye ufunani. Okay. Ukuthi like okay, shaya ngipost video mina then na message usayi fana mahlomo phela. Comment. Ufuna ngicomment. Like angazi noma uzoposta noma wenze njani angazi. Ngenza ivideo ngisho njalo ngawe. Na. Hayi ngeke umkhulu kabi lo msebenzi. Awu never. Okay, muphi kolulayo? Umupholuli. Umupholuli. Ukuthi ngithatha ifollow yami back. Hawu. Asawudlela ngami ngempela, ngidlala ngami ngempela, fana. Sangisenayo ibadge. Bye. Phela musongixosha ngizivala mina. Bye. Oh, bye. Khamba wena, ngose ukuthi kuphele live. Okay. Ya ngihamba mina bye. Show. Okay. Angidayisani nina, senesa ngikhumula isigqoko. Hayi. Akekho ngazi la ekhaya ukuthi mina ngathwala ngaso lesigqoko lesi. Okay, angithwalanga ngaso kodwa phela ngisikhumule. Yabo. Dika njalo. Ave nidayisana nina. Senidayisa mina. Ay. Abantu banjena akabantu ave bilahlana yazi. Inkosi nibusisi. Yazi inkosi nibusisi. Inkomane khamba kanjani lapho buthi khamba kanjani? Nonke nazi kahle ukuthi abengeke ngisikhiphe. Mina ngamane nginifollowe nonke. Nokuthi nithi angikhumula isigqoko manje la. Ngafa. Leyo ke ayenzeki. Lesigqoko lesi sangikhulisa ngiyadlala. But ngo-August bese celebrate i-anniversary yethu nalesigqoko lesi. Yabo. Ngiyasidayisa ngoNovember, ngothi ngiyasidayisa. NgoNovember ngithenga esinye. Esinje exact esipink. So angifuni umuntu ozangikhumula isigqoko ngoba i-situation yami uyazi ukuthi ithini. Yabo. Sinani ngani lesigqoko? Cha na mfethu.
wena buza ukuthi kufihlweni ngaphansi kwalesigqoko. Iwona-ke umbuzo right ke loyo. Ayikho nje into ethini yabo ethusayo. Ayikho inkinga uma ungitext. Alright. 1,000 incane leyo mali. Awukwazi unginike imali enginayo i-add. Ngikutshela mase ngithi hayi usiyakhuluma ke manje. Yabo. Mhlawumbe uma ungadablisha imali enginayo ngasikhipha. Kufihlweni. Indaba endala ke leyo. Kugcutshwa amahlazo anzima kabi. Ufuna ungishutha mangilele. Leyo ngeke uzi-email because wena ungangishutha noma ngasipost it's fine. But mina mangakushutha ngakuposta mina uzoba nenkinga. Yabo. Ngizovele ngisiposte nje ku-Facebook na ku-TikTok. Uba uzotrenda lapho. So ungayenzi leyo nto please bandla. No rooms angeke azayenze leyo nto. Hey baba awudlule mfethu. Ngidlula mfethu. Cha nadlula mfethu. Azi mfethu. Ayithandeki lento ukuthi uhleli nomuntu ubuka ivideo yakho ayi mfethu. Umuvu ngaka. Lo amabhillion lo grey. Hey mfethu. Inamba yami unayo i-airtime mina ngiyafonelwa mina mfethu angi-WhatsApp. Yabo unayo i-airtime mfethu ungifonele. Uvele nje ufone angizwani nomuntu ofuna ama minutes. Sifuna nge-airtime phela angizwani nama minutes. Ama minutes angima la ayangicasula ama minutes. Ngizwa ngiyakwazi nokusense ukuthi ungifonela ngama minutes okugcina ke lo. So uma ufuna inamba yami shothi uzothenga i-airtime ungifonele because angi-WhatsApp yabo. Futhi mina ngi-WhatsApp yabo. Yini manje? Cha phela angisho ukuthi ungalike, like bese uyadlula mfethu. Ulikile. Kanjani ngalalela? Wena like kwalalela. Ngamanje ngiqala ngokulike ngicela ngokulalela ivideo mfethu. Bamanga masini. Hey lungile. Yangibingelela uthini? Sawubona ngibonanga Nkosi yami. Oh wena umabhi. Yeah, okay. How are you? Yeah, welondi. Yebo. Njani? Ikhona uzoringa manje. Sishoda ngenamba nje. Ngizokusendela. Inamba yaba yakho. Ngila kwama comment section yami. Oh. Uthi kwakhala umoya uyabaleka yini uyaphi? Kunomoya la ngikhona. Ungaphephuki. Awusisilenda kithi. Hayi khuleka ke. Hayi. Oh, sizokuthula ehlahleni ungaphephuki. Ilenda zikho safe. Hayi ngeke safe mina ngisafe. Asikuphi ngentambo. Sikuphi lesigcobeni. Sengivula ikamera. Thank you for my gift. It's now we're gonna tell ice cream as well. Check it. All right. Siya njani? Ma bonnet. Cha phela vula mfethu. Sonke sesilinde wena ngathi. Yeah. Ngibona i-face card please bandla. Uzoyithola uzayithola. Bonnet inzeni ihlisa umoya wena. Ulondi akafuni ukuvula ikamera kanti ifoni yami isina 1%. Le live izocima noma inini ngathi. Cela please uzama ukurequest next time mase ngiba live yabo. Ngizoqala ngawe because ifoni yami iyacisha. Phona yami iyacisha and angikuzwe na mfethu yabo. So ehlisile umoya.
Ungawehlisi phela nawe kakhulu umoya uyozongcola. Wehlise kahle. Ungawehlisi kakhulu. Uzongcola. Yabo. Eish. Unaledi komba ukuthi ugcine ethi uyahamba wangabe sabuye. Mfethu inkinga naledi ifoni yami sina 1% mfethu. Yabo. Angicharge ngani ngiphuma esikoleni ifoni yami ngiyisebenzisa. Ayisena battery. Yabo. But ngizoshiya ngiyichargeile mase ngiyahamba ngiya ngithenga noma singibuye. Hayi usemane wahamba-ke ngoba wena uthe ifoni ino-1%. Cha phela isa on ifoni nje. Yezwa siya. Ya? Muphi? Ngithi usemane wahamba wena uthe ifoni ino-1%. Eish uthi? Yabona-ke mfethu. Angizwani mina ngomuntu. Shuthi unesiblack yabo. Alright. Cha na phela sengijajile nje mfethu yabo ifoni isise-charging kodwa ngeke ngisavela mina yabo ngeke ngisakwazi ukuvela ibisicishile ngayi-onisa yabo uzokudlala ngami mfethu ngikufollowile inetwork yakwaMashu yalapha yakwaMashu noma yasemlazi iyo yonke le hayi lubanzi mfethu kunjani hawu mfethu bekisa phezulu isigubhu ke mfethu naledi Sho mfethu. cha phela my friend nje sengijajile ke mfethu ifoni yami ise-right ayabuye Singike my network angazi why. hawu mfethu udlala ngami Wami. udlala ngami ngiyaphila lubanzi kunjani sengize ngayo-charge cha ngiyadlala Mfethu uchomo uhambile because wena ifoni yami. alright ayikho inkinga So kufanele ngiphinde ngimfonele back ukuthi akabuyi. Phela ngifuna ukubona ukuthi uqinisile le ntadeli hayi siyakunjani ishilo ngathi network kaMashu uMagasi wenza isigebengu esibhedlela mamthemba unjani naledi inetwork yakho yahlupha ngicela uyogibelaphi
Ushangazi, but inetwork ayikho right yazi. Yakho. And ngiyasho ukuthi no, akuyona network yami lethu phaya. Ungafi. Eyakho ngempela. Bakothi ngicela ukubuza uba unenkinga ye network. Wena serious? Yabona yena lady ukuthi inkinga ibheke ngakuwe. Oh nje my girl, no guys, akwazi ukuthi ngingazolahlwa yimina la. Nizo side. Ngiyakutshela mina uthi? Yeah, it can't be. Mina ngivule yonke into. Ayibo naledi. Nawe manje mina ngilahlwa wena ubo wasekhaya. How come? Mina ngivule yonke into, ngivule idatha ne-Wi-Fi akwazi ukuthi mina. Nawe nale. Okay, ke siyahamba ethu. Shuthi yeke. Buka lana. Ungenile phela khena. Hawu, usithathaphi? Usithathephi mfethu? Buka lana. Awazi ungene. Umuke. Usithathephi isikole? Oh, ayisihle ngoba sifana nesami sihle. Ngile. Sihle ngoba sifana nesami. Phela. Yeah, siyafana. Mesingafana sikho sihle. No, same. Futhi mfethu sobuye sikhulumeke network yakho ayikho right yazi. Mama. Sure, mfethu. Okay. Ya anele. Khokhomelo mfethu ngathi mncane yo. Cala ngikufake ku live izovela yini? Mawuzovela ngizokufaka kuleka. Ayikho inkinga. Bethu sihamba nini? Yeah? Oh, 2 in manje. Ngiyakulesha uzoqeda nini? Ngiyahamba. Sithi masipone umapheli. Uyowasha naye? Oh, wena. Mayibuya ke bethu. Umamphema ngigcine ngibuze ukuthi uzovela yini. Abo mawuzovela kunankinga ngizokufaka mina ekhululeka. Yeah? Ngisho la. Hayi asazi mfethu wena amagasa mhlambe uhlusha i-network yabo. Wawe khathele bani. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngi-right mina bakithi. Cishe wangigwinya Nkosi yami sengikufakile. Bengizasho ngempela ukuthi njengosisi wakho omncane ungifaka ingane. Hawu mfethu phela ama mistake ayenzeke kodwa okay sesilungisile lo phutha yabo. Manje uhlala phi? Ya. Uhlala. Ngihlala PMB. Hawu PMB kumbi. Mkhambathini? Uthe uhlala phi? Emkhambathini. Oh, okay. Ngazi igama lapho kuphela. Emkhambathini. Yeah, ngazi igama. But angazi ukuthi lapha kahle. Wena uhlala kuphi? Mina ngihlala Eastern Cape. Yazi? Hayi. Angazi noma ngithembe yini.
Hawu uzongiphikisela ngihlale Eastern Cape mina. Angazi noma ngikuthembe yini. Sele right? Look. Hawu mana nangiphikisa manje. Hayi. Hayi ngeke. Why nje kungathi ngikuthembe pho? Futhi nginebhadi. Ngihlala khona ngempela. Mangivakashile ngihlala eMpumalanga. Awungithembi. Nempumalanga. Hey ukuthi uzo understand mangikuchazele. Ya ngikuthembi. Hlala eMozambique mina nginenswebi kuba umuntu waseMozambique ePhethe Magasa yabo wena. Ngikuthembi. Okay ngihlala ePMB. Tesa uhlusha inetwork. Manje okay. Njengoba nje uhlala ufunda uyafunda ngithi Mina no. wenzani uyasebenza. Yes. Okay njengobhuti wami ke xa ungiphi imali. Angakaholi. Right. Mase ngihola khulile ngizokupha. Hawu ibahla boy content yakho. Hawu uyishaya icontent yakho. Uyangincoma noma uyasho? Ngiyakuncoma. Oh, ngiyabonga. Yeah. Kodwa ngiserious awuhlali wena uthe uhlala phi? Mina everywhere you go like MTN uzongithola. Ayingeke. Ngihlala ePMB. Map nayi. Kampumuzi. Cabanga ungiphikisana. Mana phela mfethu igama lakho angilazi yabo before ngivale live. Oh, lami. Unonhlanhla mina ngowakaNtuli. Nonhlanhla. Mina ngisiyo wakaNtuli kodwa. NgowakaNtuli njengoba ngumama. Mina ngisiyo wakaNtuli. Mina Owakaba. ngizobuye nginichazele ngiyobona sengingasiyena uSiyantuli sekuthi ya bese ngifaka leso sibongo. Hayi kwamanje. Yabo. Ngizoshintsha isibongo. Wezwa usithanda lesakaNtuli. Angithi nje na ngajula nomuntu wakaNtuli ngamthanda wangihlanyisa ngashintsha isibongo. Ngangijula nomuntu wakaNtuli yabo. Ngazizwa ngimthanda phela ngangakayenzi le content yami. Ayikho ke leyo. Ngakutshela ngangisenama followers amancane ngasebenzisa isibongo saBheli manje ngatrenda ngaso. Manje ngeke ngisakwazi ukushintsha senguSiyantuli ngibona sekushoda ngilobole phela. Ngoba ke nakho seku-allow shothi uzokulobola. Okay asithembe mina ngifuna inkomo eziwu32 angenziwa kanjalo. 32 na. Yebo. Hayibo, uzozithatha phi ke leyo mantuli inkomo eziwu32? Kumele enze uplan inhlahla kabi ukushada nami yabo umuntu njengami ngeke umthole ndawo. Inkosi. Unjani? 32 wena kuwena ungayikhipha inkomo eziwu32. Maye deserve eziwu32 ngayikhipha. Ngithanda ukubanja imo kwakho. Yadlala mina yakho umuntu engimlobola amantombazana aphetha kabi. Hawu. Cabanga nje mina wonke.
Ngaduma izulu. Sekuthiwa ngiyolobola. Ube nomakoti nawe. Angimdingi. Ayikhulu. Uzongisiza ngani uma ngimlobola? Hawu, kuningi kabi. Cha, cele before ukuliste ukhumbule ukuthi ayikho into engingakwazi ukuzenzela yona. Yini engizoyibenefitha ngokukhetha ukushada yena? Uyakwazi ukuzandisela umndeni wakini? Umndeni wasekhaya baningi obhuda ngiyifuna iy'ngane bazokwenza yimina. Hayi, shuthi-ke asikho isidingo sakhe kumakoti. Ya asikho. Uzongiwashela mina ngikhule abazali bami besebenza ngimncane ngaqala ukuzenzela izinto from grade 3. So ayikho into engakwazi ukuzenzela yona. Angeke angisize ngalutho to be honest. Yabo. Angithandi futhi kwenzela izinto. Yabo nje mangizowashelwa umunye umuntu thandi lokho ngicamela ukuzenzela. So angeke azangisize-ke yabo. Yeah, shuthi sesiyavumelana-ke. Shuthi mina umuntu wokuqala owesilisa one-reason evalid ukuthi why singekho isidingo sokushada. Yabo. Ngizothi ngiyakuzwa phela ngoba uyasho. Awuna choice, kumele ungizwe. But I have to go nami yabo. So bye. Kulungile-ke. Ngijabulile ukukwazi. Okay, ngiyajabula ukwazi nami mamphemba mfethu. Bye. Okay, ngiyabona ngawe usushintsha isibongo-ke ngoba uyaziphiwa ukuthi wakantuli. Hayibo ngiyadlala mina bakwethu before ngiba live ngwakantuli. Ngazalwa nguNtuli lokho ngishole nguNtuli mina. Usompisi wena. Yabona nje kayi-1 ngizalwa uMaNtuli nje kayi-1 so manje into ebheceleni angizwani nayo. Hawu yabo wakantuli ngempela-ke wena. Nawe mfethu mabebheda ubashaye asithathwe kancane yezwana. Ngathi wazi mina yazi isibhaquthi ngesitetelani. Ya wenza kahle. Yashaya umuntu mayibheda. Yeah. Okay, bye. Bye. Okay. Mase nginishiye nami. Akekho vele umuntu othanda ukubuka i-live kungaveli ngingaveli. Yabo. Shuthi bye. Cause na YouTube vela ngithanda ukusubscribe angazi why kodwa inkosi engibusise.